Siyathobeka uPastor Winlo ubechaza amaphupho. Inamba ke senze kuphela ngoba ungumlandeli we-channel, uyimember ye-channel noma uyacontribute kwi-channel. If ucontribute kwi-channel le number ngiyacela uyizibe. Le number kuyisenzisa kusongo 9 ka-5 ntambama kuphela. Le number awungu-WhatsApp kuyo. Le number uzongifonela from Monday to Friday kuphela. Ukhabonini amasilelo uthi sawubona Pastor, ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini phupha uma izinyosi zingena endlini ngobuningi. Ngenze kuyiphupha sisendlini, ngenze kusiphupha zingena endlini kuyafana. Inyosi ziyaba yidalwa, singaba amathongo, singaba zidalwa, singaba isitha, yabona? Singaba isichitho. Kodwa ke in this case zingena ayikhombisa ukulwa. Ayikhombisa ziyangena zizohlala. So one, ngokwesilo ubuphupha inyosi uPaul uhlobazi ngene endlini lokho kashe inhlanhla nesibusiso sokufika kwezidalwa zekhaya. 2, omunye ngayibheka kanje. Kwesinye isikhathi uma uphupha inyosi yabo Paul uhlobazi ngene endlini lo lusho ukuthi ngenzeka izidalwa zomuzi zingenile ekhaya. Uma kungukuthi garden isanda kwenza usiko lokungeniswa kwezidalwa ngaphandle kwekhaya ngoba uPaul lungavele komunye umuntu ngoba kukhona vele bebekwenzile ngabe ubephahla noma ubehambile wawulanda idala ezozibuyisa ekhaya bese livela iphupho leli yobe likhomba ukuthi lolo hlelo luhambe kahle lube impumelelo, yabona? Number 3, yenzeka uma uphuphula inyosi ube uPaul kumazingena endlini olusho ngenzeka uyakhonjiswa imizamo yesitha yokuthumela ngaba ngamabutho noma ukugadla ngechitho ikakhulukazi uma kulezi inyosi bezikhombisa uba i-threat kuwe, sikhombisa ukulwa futhi kuwe, yabona? Siyabonga ukuthi sibheka la ima uphupha inyosi zingena kuphi endlini.